yabona baholo umuntu lo ngendlela siyakhuluma ngayo lo muntu kade emwashela yonke into yakhe endlini amaphenti obra ngipheke endlini baba bese kuthumela ngathi bese kuthanda ukungithumela nasesitolo nje ngiyokuthengela amaphenti abantu bebuke mina isitolo la kunani kanti kodwa namuhla usuyayinyeza nje ngami hayi cha phela manje ngisakuthandisa kumele ngenze njani ngisakudinga ngaduduzeka nganele ukuthi yena ubefuna ngimveze lelo bekumele ngilinde mina ngidivorce qala ngoba uyazi ukuthi sinobaba akasifundo sinenkinga bekumele ngilinde ngidivorce kube into kanjalo kube ukuthi yini edala ukuthi kuwo wonke amantombazane egcwele ezweni uzothatha unkosikazi oshadile omazi ukuthi ufaka iring indlela kade ngiphethe ngayo nempatho kade ngifila kamnandi manginaye indlela enhlonipho yini kade uyibona ku Rasta kuthi nje bengienjoy kuba naye and bengikhohlwa noma yini yabona nje umfana nje ngizothini umfana noma isithando sakho angazi sifuna ngithini khona lokho kade sikwenza kodwa nje bengienjoy amanginaye izinto eziningi lo sisi lo unginika kamnandi lo yo unginika kamnandi ngalendlela leyo ukuthi angisakwazi nami ukuthi ngiqhubekele phambili sengibone yena ukuthi uyena umuntu o right kuphela wenziwa yini waqhubekela phambili ngeke ngize ngikwazi ukuqhubela phambili sengifocus kuwena ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani walile kwamhlabela inganawo sona imadoda le phansi emangozi kodwa ke asikho lapho siyanithanda nonke babukeli lana ikhona siswami ngiyathemba ukuthi right makasifundo ngiyathemba ukuthi uyaphila bafo ukuhamba kahle kuyaphila kahle sikunjani ngibona ku right yeah futhi ngakutshela umbukeli ukuthi yini namhlanje bulokho ngicela ukuthi ngihlanganise nosisi sonke lesikhathi ngoba ngithi mhlambe akupheli mhlambe usuku noma insuku ezintathu ningabonananga into edala ukuthi ngizela kuwena mfowethu ukuthi uma asifundo uyangifihla and kade ngilokhu ngimkhathalele ngiyamthanda indlela engimthanda ngayo kodwa yena ukwazi ukuthi kube khona izinto azenzayo emaceleni angakwazi ukuthi sixoxisane ngazo naye yeah so nje lokungifihla kwakhe ikhona okungenze ngaze ngagcina ngafika la kuwena engifuna ukuthi angangifihli into engilethela kuwena body ukuthi uma asifundo ngibona ama video awaveza ku TikTok kodwa mina uyangifihla ekubeni naye ngitshela ukuthi no baba wengane yakhe akasathandani naye so nami sengifuna angivezeke ukuthi sekuyimina umuntu engithandana naye ubaba wengane avele ngiyazi ukuthi useceleni sebahlukana naye and lo muntu iring ade ekhipha ngimbone nje ngaso sonke isikhathi kumnandi ku right engifonela ngisemsebenzini ku right yonke into kodwa nje engikufisayo njengamanje njengoba ngivelela kuwena mfowethu ukuthi angiveze nami ngaziwe iwona wonke umuntu ukuthi siyathandana naye makasifundo ngabe uyayazi le ndoda kuyiqiniso garden boy la ngisebenza khona esikoleni garden boy awu usungibika ngogarden boy manje kodwa sesibizana ngosithanda sami awu cha phela ngisho nje ukuthi ngozela kuphi angingena ngithi lokho la kanti na indaba nje uzungilethela ngoba phela uyazi mina ngishadile nginendoda yami ukuthi siba nezinkinga kusho ukuthi unayithatha uzenze zakho ukuthi ngazi mina ukuthi wathi wena indoda yakho awusenandaba nayo nehlukene ngathi ngisenandaba nayo ngoba yayingifebela nje nami ngikuze nje ngithandana nawe kube nje ngangiseyingqondweni ngiphelele ngangengikwazi ukwenza lonto that's why kade ngikufika bengingakwazi ke mina konke lokho kusho namuhla akwazi ukuthi ungangitshela khona namuhla esikhathini eside kangaka esikhathini eside kangaka siwazibuka sobabili besilala kumnandi lapha ema-cottage akusho ukuthi wena usuyindoda yami eqondile wena bekumele ukhulume nami mase sobabili ukuthi ucela ukuba u-straight ubone ukuthi ngiyavuma noma ngivuma isidingo nje semakhamera besingekho ngakuchazela nje kwasekuqaleni ukuthi vele manje angithi uyazi nje ukuthi angakadivorce manje bekumele ngenze njani ngikuveze ngingakadivorce cha ubuvele phela ungikazela ngathi ucabange kancane kodwa kule game cha ngoba kumele nje wena ulinde ubuke ukuthi mina ngenza njani ngoba uyangazi mina ukuthi ngishadile ngoba nami ukuthi bengiyikhipha iring bengisuke ngihlonipha nje ngaleso sikhathi ngoba nami sengifuna kube ithuba lami ke manje ukuthi ngaziwe uzolithola kanjani ithuba ngoba usuwenze kanje cha ngeke phela sazohlala asifundo wena yini kade uyibona uba nisibongo umdletshe uyayidla inyama bafo ngiyayidla inyama ngilona leli Rasta okuthiwa liyidla inyama yini kade uyibona ku Rasta kuthi nje bengienjoy kuba naye and bengikhohlwa noma yini yabona nje umfana nje ngizothini umfana noma isithando sakho
angazi sifuna ngithini khona lokho kade sikwenza kodwa nje bengi-enjoy amanginayo izinto ey'ningi bengiyi-enjoy kade ngenza zona ekade ngingayitholi ngala kubaba Sifundo. Usamthanda umyeni wakho bo? Leyo ngiyamthanda umyeni wami kodwa ngezenzo zakhe sevelwehle. Mocabanga mayibona le video ngoba thina si-international mayibona le video kuzoyenzakalani? Shothi kuphelile ngomshado wami ngoba vele wayekade vele ishilo ukuthi akathanda ukuthi ngiyohlala ngala ngisebenzela ngakhona ngafoster-ke mina ngoba imoto phela siyafa indaba yokuhamba ngamatekisi kuphinde ahluphe kuphinde kube ney'teleka ngakhehla ukuqasha ngale ngakhona esikoleni angase ngithole ubafo-ke nami nje wangithola ngisey'nhlungwini angangiduduza ngale ndlela wangiduduza ngayo sagcina siphinda-ke yabo. Yina manje akusekho right yini akusekho mnandi manje ngoba kumnandi noma siwaduduzeke wathi waduduzeka ngaduduzeka nganele ukuthi yena ubefuna ngimveze lero bekumele ngilinde mina ngidivorce kuqala ngoba uyazi ukuthi sinobaba kaSifundo sinenkinga bekumele ngilinde ngidivorce kube into kanjalo kube ukuthi uthando lami nobaba Sifundo seliphelile nya before yenze lento ayenzile njengamanje kusho ukuthi uyena oseqeda umshado wami ngeke ngisasho ukuthi umshado wami waqedwa yilo yambalo wakhona kusho ukuthi sekuyena oqeda nje. Wena bafo yini edala ukuthi kuwo wonke amantombazane egcwele ezweni uzothatha unkosikazi oshadile omazi ukuthi ufake i-ring? Indlela kade ngiphethe ngayo nempatho kade ngifila kamnandi manginaye nendlela yenhlonipho ingakho ngizathatha lesinqumo sokuthi angivele la namuhla kuwena ngimveze. Wayiphatha kanjani ningakathandani wayiphatha kanjani? Wayengiphatha kahle kamnandi. Njenganani yini ekade yenza ukuthi ubone ukuthi ukuphatha kahle? Benginika kamnandi yonke into engidingayo mengivakashele nje ngi-enjoya ima bekuvakashela ningakathandani? Siqala nje ukwazana naye kwadlula nje insukwane ezimbalwa ngase ngimcela ukuthi akangivakashele endlini mangivakashela ngoba ngajoli la esadibana khona sathi ukuxoxa naye kancane kwa ukuthi ke sicela ukuthi sihlangane khona sizokwazi ukuthi sixoxe inkulumo yethu kahle. Wasendlini ne? Yebo wangivakashela endlini wakwazi ukuvuma. Masifundo wena kuba kanjani ukuthi uvakashela umuntu eningakathandani endlini yakhe? Awuboni mhlambe lapho abanye uthisha bazokubuka ngazi ukuthi uweak? Cha ngangine stress futhi nje ngangimthatha njengomuntu nje yabo ngayitshela ukuthi ngaze kube serious ngaleyo ndlela kuze kufike lapho sikufike khona njengamanje. Ingakho-ke nje ngaya kahle ngimphathela ukudla nama-fruit nento yokuphuza sahlala sadla saphuza kuthi-ke emva kwalokho-ke yabona nje izinto zasezenzeka ngenye indlela nami engangayilindele ukuthi ngenzeni. So wena ubumthanda noma kahle kahle bewumthoba inhliziyo? Ayube umthoba inhliziyo kagcina yabona-ke engathi ama-feelings anyuka kodwa futhi ngasheshe ngayikhuza ngangafuna ukuthi kube nje umuntu wami ngoba mina ngishadile. Ube umthoba inhliziyo yabona nje ngizothini bekuwukuthi umuntu mangibona ukuthi i-stress ngibambe ngempela manje ngihambe ngiye kuye ngiyazi ngizofike ngihleke ngibe right namancoko-ke futhi-ke sijoke ngihleke kube right bengiyiduduza ngaye nje uma ngifuna ukukhohlwa le ndaba baba Sifundo. Awu ubafo kusho ukuthi kahle kahle umdletshe mduduza noma uba igama lakho bafo? Umuzi wamdletshe. Yabona kodwa manje usuphenduka umduduze ngoba eshadile nje kahle kahle uzobukisa ngawe la yabona ubukisa ngawe yini bafo manje awusho lapha esikoleni bungaphazamiseki yini ufila kanjani mesho kanje nanga usho phambi kwakho akakuhlebi bafo akakufoneli usho phambi kwakho? Iyona into engixakayo namhlanje ukuthi ngumthoba inhliziyo kuyena esikhathini eside kangaka ngiba ngivuka naye sengumthoba inhliziyo kusho ukuthi mina nami ungiduduza nje ngaleso sikhathi mangifike ku ngoba nami ngisuke nginey'nkinga zami zasemzini wami hayi ukuthi ubusuvuka nami ngokuthanda cha ngithoba inhliziyo kanjani kahle kahle nami ngistress esemzini wami bengizokwenza ikhiphela kuwena istress esemzini wami siphuma ngihlekisa ingakho-ke njengoba namuhla ngulethela kusho ukuthi kumele uvele ukuze ngizokwazi nami ukuthi ngibe nesikhathi sami so ngizokuveza-ke masungilethela ilokhu ukuthi ngumthoba inhliziyo kuzoba right yini ezoba right kuzoba right ngoba sesizoba nesikhathi sonke manje isidina njengalento yenza kube yabona sizokwazi ukuyilungisa lento esiyiyona njengamanje. Masifundo yini ebeyidala ukuthi ulwe wena ngoba baSifundo ngoba nawe nakho ngathi uyajabula la kuleli side? Ngilo muntu lo ngiqale yabona nje umtshontshana naye ngesikhathi sengitholele indaba zababa Sifundo mina hayi ukuthi ngaqala nje yimini esasukela nje ngajola cha
ngaqala nje ukukhipha kuba nje naye ngoba ngifuna ngikhipha le-stress sabo abasifundi phela manje yena ngibona ngathi usevele waba serious kakhulu angazi kanjani ngoba phela uyazi ukuthi mina ngumuntu hayi yona impilo nami esengibonile ukuthi angiyenze kanje khona ngizokwazi ukuthi ngibone wena ngoba umama ingane zakho begcwele yonke lokishi leli cha sengibonile mina ukuthi hlezi nje benokho lapho bezokucela ukuthi wena ubhizi ungawuvula umnyango ngizobayeka bonke lapho umnyango uthi wena kanje uzobashaya khohlwa yilabo sekuyisikhathi sakho njengamanje awukwazi phela ukuthi ungaba serious cha sekuyisikhathi sakho njengamanje ngishadile kodwa nje mina Mosi uyakwazi kade sayiqala lento le njengamanje manje sekumele sekwenze asiqhubeke nayo umshado wami ngigijimise wena uzongenzelani wena into asiqhubeke nayo izifike esiphethweni into ozongenzela yona vela uphathekile kahle kuumshado wakho nje njengoba uzukwazi ukufika kumina ngoba nakho uphathekile kahle emshadweni khona kwakho lokho futhi ya angihlangene nalokho kodwa angithi manje ukwazela ukuphumuza ufike cabanga ke emsebenzini sebezosibheka kanjani ngiyafundisa wena uyahlakula ngala sekuzoba yini le sisibungaboni eqala uyahlakula bengibona kodwa phela ngithi abantu ade bengazi kade ukwazi kwami naye ukuhlakula kona umsebenzini sisi umsebenzi futhi uright uyamnikeza into ayifuna futhi uyazondla nezingane zakhe futhi nami ubengipha leyo 200 airtime ngalelo langa uyabona ke Rasta uyabona okusho ukuthi uyayinyeza umsebenzi engiwenzayo mina abanginyezi umsebenzi nakho uthi ingoba nakho kukanje cha sengisho ukuthi bazosibuka kanjani nje khona sesiphambana kuvrando isikole sisobukiwa kanjani abahlangene bona nalokho bayahlangana ngoba phela ngisebenza nabo ama colleague kwami nje naye futhi ama colleague abakwenzeli lutho lapho manje ngicabanga bona bazilutho sihlangabezana nesigaxa nje ingoba nakho abakwenzeli lutho kumele bazi nabo ukuthi urong indaba ungangibizanga mina ukhulume nami njengoba uhlezi Rasta yini obuyithanda ngalosisi yini le uyilandela kangaka wena Rasta ngeke lo sisi lo nginikeza mnandi ungiphatha kahle yonke into umduduzi nje waye yonke into mina so lo sisi lo unginika kamnandi lo unginika kamnandi ngalendlela leyo ukuthi angisakwazi nami ukuthi ngiqhubekele phambili sengibone yena ukuthi yena umuntu alright wenziwa yini waqhubekela phambili ngeke ngize ngikwazi ukuqhubela phambili sengifocus kuwena hayi angithandi nje mina lokho cha sengifocus kuwena sikwenzeke lokho ngabe kade akwazi ukuthi ungakusho kanjalo namuhla angithandi lokho ngiyasho nje sisithi isikhathi silokho manje kumele kwenziwe njani cha asiqhubeke nayo sesiqalile Mdleja awucanga ukuthi ukudlisile cha mina nje angiyiboni nje kahle lento yakho ngophela nobumduduzi wami umduduzi kanjani kahle uthandana mina nathi ngiyiduduza ngawe uma kuwukuthi nginenkinga emzini wami manje wena usufuna ukugqama manje ufuna ukubona yoba umuntu ayikahle mfethu ya ngifuna ukugqama ngoba nakho uthandana nama qualifications hayi kanjani hayi kahle ngeke phela wena uthi usuyangithanda kubeni mina kade ngichitha ngawe stress cha iyona ndlela engizizwa ngayo manje mina qaleni ukuzizwa kanjani ngumduduzi kanjani qaleni ukuzizwa kanjani ingakho uthi ucela ingane kimi wakucaba hayi ngoba yakho sengiserious sengiyazi ukuthi kumele ngenze njani empilweni makasifundo manje kube uvele awucanga ukuthi uneqiniso ngoba akakumithisanga umunye awuvele wakumithisa hawu uzoyenza kanjani le nto engavumelana nami ngoba phela imini engasho ngathi ngicela usebenzisa icondom ukube-ke phela wayengasayisebenzisa kusho sesingeke sikwazi ukuqhubeka ngoba phela kwakuzoba ukubhidlika komuzi phela lo kanjani ngoba kahle hawu yini engenza ukuthi ningabi serious no Rasta nangumdleje hayi ukuthi mina nobaba sifunda sika divorce ngiyazi ukuthi sinenkinga eziningi nami sengiyamngabaza wayena kodwa isidingo salento enayenza asikho ngoba manje sekuzothiwani vele nawe nje kade ufeba yini ke manje poet sisele baba sifunda kodwa mina kubeni ngiqale ngoba nami sengihlukumezekile emoyeni kwaye mangiqala ngithola nomuzi yabo nje indaba nje mfethu kamuzi nje angazi yazinanga yithini umuzi ukuthi uyamdinga mhlambe sizodla lunch sekuyilunch umuzi ozasodla umuzi ayitshela ukuthi yena usawayibhemela insangu yakhe momfica phansi kwesihlahla lapha ebhema khona ulela ubheke phezulu umisa amathanga uvela uma ngale kanjani lapho ukuthi mhlambe sesiqedile ukusebenza nje ukuthi mhlambe sesisebenza ngama weekend yabo sesiqedile ukusebenza mhlambe sengidinga ukuthi soyihlalela nje uyidakelwe insangu uyimisela amanqolo manje ke mina ngizogcina mina ngiphumela nabanye abantwana ngihambe ngiyodlala nami nezinye ingane njengabo bonke abantu ngoba lento esifuna ke ba serious futhi mina ngizoba serious nensangweni umuntu ozobhema insanga ayilalela ayibhekele phezulu mina mangimdinga ngenze njani yabo nje lento ayishoya ngeke izenzeke futhi nje ngiyithandi ngibukisa nje ngabantu Rasta uthini ngayo yonke lento le
Ya insangu ngiyayibhema bafo lo mdlandla ngothola ngayo insangu lokho asuke akusho njengamanje kuyenzeka kodwa akukhona ukuthi kwenzeka njalo ingoba nakho nami insangu yona into engiye ngithi mangisebenza ikwazi ukungikhuthaza ngisebenze nale umdlandla yawuthola mase sendlini yona uphinde insangu enginikeze wona lo mdlandla man Sifunda uthini kahle uthi wayilanga kwenzani ngayilanga ngokumncoma phela ngoba nami ngiphethwe inkinga zami sengiduduzekile kusho ukuthi ngayilanga ngokumncoma sinange sethona umdlandla uthathe insangu awuyilanga ngokumncoma ngenzani indlela impatha ade sikuyona sobabili hayi ngeke kodwa ke phela manje ke phela besingekho isidingo sokuthi no wena udinwa ukuthi wena bekumele namphansi ukuthi ngilethela namuhla udinwa ukuthi ngilethela kodwa mase sobabili khona lokho kade ukuthola nje futhi angeke kusakuthola ngoba ulesethi yini indaba ngilethela ingoba nakho sengifuna kube isikhathi sami hayi isikhathi sakho sani bungekwazi ungicelela endlini ukuthi ugcike kuba nesikhathi sami cha ingoba nakho ngibona ivideo le yathi ipost manje mawubona ivideo ukhuluma ngani nami buka mina lokho uyangibuka nje kodwa ivideo uyayazi kodwa uyangibuka ufuna ukuvela wenzani ngoba phela le ndaba ezobona ukuthi ezobona ukuthi yini indaba uthanda ukuyiveza yini indaba uthanda ukuyiveza ingoba nami ngifuna iqiniso manje yazi hayi cha ngeke iqiniso manje kwena ufuna iqiniso lani uzothini mangivele ngisuka ngidampa ungabe sayithola nale mfudumala kade uyithola ngeke uze kwazi lokho ngisazobona ukuthi senze njani hayi into engisazoyibona mina into engizoveza ngizovela ngidampe nje ngoba uyakuthanda ukubuka uyathanda nokuyiveza ya kufanele abantu bazi bora nje kufanele bazi ngobani yini kumele bazi yini kumele bayazi kumele bazi yini kumele bayazi bathini ke abakwami ke mabezobona le video bazothini abasahlangene kanjani vele wena vele phela ngithi awunankinga uright imini umuntu uzobe uzogaxela nje kule nto ugaxela kanjani ngigaxiswa kuwena lento sayiqala uzoveza phambi kwabantu uthi ngiyajola ungaqala ukukhuluma nami awubonanga ngani eqaleni sizogaxelisa nami awuyibonanga ukuthi mina phela bengikhuluma nawe lezinto bengizenza lapho sobabili abekho abantu ade ngibafaka lapha ngisho mina umngane wami akayazi le nto ngazi ngize ngimxoxele noma ngathiwa sihambile siyephi njengoba ngayiphi indlela kodwa nje ngazi ngize ngikhulume le nto wena Rasta ubungakaze mhlawumbe utshela omunye umuntu lapha esikoleni ukuthi uyabo uyayithola ngala kumisa hayi akekho ade sengingamtshela bekukwazi ukuthi sobabili ngakho kusukhetha ukuthi mawuyibhamazo uyibhamaze kuma camera ya kumele kuhlala sale kuvele nje ukuthi manje sazokubeka phela uma camera ngiyafisa ukuthi uenjoy nawo next time ngabe mhlambe maSifundo uzama mhlawumbe ukuvikela umshado wakho yini kuyo yonke lento ngoba ungafuni ukubeka ubhuti ukuthi umbekaphi njengamanje umshado engivikelayo and ayisekho nento ezokwenzeka mina nje into engayenza ukuthi ngivele ngisuke ngihambele ngoba ngimazi ukuthi ufunani kimi angimazi ngempela ukuthi yini indaba ngilethela ngoba phela mina into yami nayo xoxa ngefoni sixoxa endlini futhi nakhona hayi ukuthi eminje uyathwabazela mhlawumbe uzongena nangizaneni endlini yami cha uyalinda kushaya 10 or 11 belala abantu besizongena ngoba lento ade siyifihlile futhi savumelana ukuthi soyifihla ngoba uyazi ukuthi mina ngishadile nobaba Sifundo ukuthi ke bengingani namhlanje kanje mhlawumbe yena ubefuna ukubhidla umshado wami angazi umshado wami ngovikela nginendaba nawo vele nawo uyancikizela kodwa ke kwayena ngingikwazi ukuthi abo straight wami cabanga singihamba ekuthiwa ngiya kwe-date serious ngihamba neRasta ayingeke akangithatha serious lo mjidazi angithatha isidalo serious yena nje angeke nje kuthiwa nje uqondana nami ayingeke sengamadampela ngiphume ngicike kwenye indawo hayi yena makuthiwa ngiyaphela ngomshado wami uyaphela kodwa ngacinga kwenye indawo ngeke ngikwazi ukuthi yena abe straight wami ayingeke ngikwazi hey bafu uyayizwela bafu manje lento le ucabangani uthini wena uyayizwela bafu futhi ngiyakwazi ukuthi akwenze straight lokho ngoba benifihlile bekuzwisa yena sayidini uyadlala kulokho akusho njengamanje uyadlala kulokho akusho uzogcinela la kumina ngobani uzogcina la ngobani usazodansela isiginci sami wena isiphi sona ngizokukhombisa mina obuza abafana bonke lokushini abahlukani intombi zabo nje baphendla la kumina ayike mina ngithanda zophilayo ke khohlo uzobona uzodansela isiginci sami usazodansela isiginci sami ngifuna ukubuka nje phela ke ngiyagcina wena ngizogcina mina mina engizogcina kuwena ngoba nje mina ayingeke ngikwazi shame ayingeke ngize ngikwazi nami soke sibone ke nakho ke nje ngizobona soke sibone kunikeza nje noma izinsuku ezimbali uzothi uphethe iplate ucabange mina yonke into oyiphethe uzobisa igama lami wena uzokwenza lokho bafuzo uzoyenza kanjani lento kanjani ngizalo mangisuka la ngehlathini nje ngiyoyimbela bahamba kanjani uma ngengane zakho ungabambeli ingane bona
Cha, sasingakafiki isikhathi ukuthi ngibambele sekufike wena. Fika mina. Ya, wena umuntu esengibona ukuthi kumele ngibophe nje ngento zami. Hayi kahle muzi mfethu awuzami ukuthi ngendlela. Uma ukuthi Sembo sizongilwa kulungile kusho ukuthi uyodibana phezulu awumbiwa ndawonye phela. Hawu ngeke uzogcina la mina. Nakho sizobona bukhali. Kwalo mshado wakho okhuluma ukuthi awuvikeli vele uqedwe yimina. Oh, kanti wena uqeda umshado wami. Mina phela ngiyimbelayo imithi. Njengoba siye safika la nakhona. Ingoba nakho ngisebenzisa impande. Futhi wena wafika baba sifunde phanga ngamanye amazwe. Akumina engamfikisa. Uqale lapho kuba uqale kuyena kodwa ukusuka nje. Ubani wakufundisa impande? Impande ngayifundiswa ugogo nami ngisakhula. Uma nje ugogo wakho sesuloye mina. Akasho ugogo ukuthi ngiloye wena. Wathini? Ukubuka nje izinto mazenziwa umuntu omdala achaza ukuthi lokho kwenza ukuthi lokho kwenza. Wasesuloye mina akasho ukuthi ngiloye. Ukuthi kwenze kimi lokho. Cha. Pho indaba uthi ngizobona ngizokubona ngisho amaplatini njengoba wakwavela eplatini. Ingoba nakho nami inhliziyo yami nami isibeka wena phambili manje. Hayi ungazongisabisa wena ngoba sizoqhubeka ngenkani ngoba nami inhliziyo yami isibeke wena phambili. Never. Uyozingibeka emumva ke khehla. So ke sibone. Nakho ke sobona nje. Babukeli niyabona ukuthi konke nikwenzayo uRasta ngala ubaba Mdletshe sorry kubiza ngoRasta bafa. Baba Mdletshe uthi kuyogcina yena uMagaye ayidlele nangu no akodamisa uzongifaka kumuzisheme inkingeni ngempela yini ngempela kokutheni kokwenze njani ngawe wawuqhamuka vele uzofika lapha esikoleni afika umsebenzi manje azi mangibona nami wena wasufika ukuzomosha impilo zabantu la cha ngizele ukumosha impilo zabantu indaba ungathandana nabanye othisha masolo nami ngiyacabanga kusho ukuthi ngisebenzisele nale mithi yakhe ngoba ngazi ukuthi ngibekwa yini endlini yakhe yangidina nje futhi lento yanginyanyisa ekunyanyisa nami yazi ngithi ngangibekwa istress sami mhlawumbe ngithi ngifuna ukuheal into ekanjalo umazweni ukuthi usebenzisa impande bengingamazi ngiqala ukuzwa manje babukeli nibheke ukuthi umuntu onaye uyakwazi yini konke akwenzayo siyabonga kakhulu ngajabula ukuthi into yenu ingapheli ngegazi yabona ngeke ziphele ngegazi umuzi nje ngicaphuma empilweni yami ngeke ngize ngikwazi ukuphuma empilweni yakho futhi ngicela uphume emuzi ngeke ngize ngikwazi yabo nje ngikutshela nje ukuthi mangisuka la ngizela kwesinye isikole ngoba phela ngiyefana usho ungafika kuleso sikole leso uzofika kwenzakaleni uzothi ufika nje uzophinda ubuye emuva futhi angeke kwenzeke lokho muzi uzongikhumbula angeke kuze kwenzeke lokho uzongikhumbula ngiyacela cha isicefe shame yazimuzi isicefe futhi nje ngisafuna ukukhuluma nawe ngokubloka nje mangisuka la manje angisafuni angifuni into engixhumanisa nawe isikole ngizomadama ngishintsha indlela uma ukuthi ngidibana nawe uyanginyanyisa yabona bafolo umuntu lo ngendlela siyakhuluma ngayo lo muntu kade emwashela yonke into yakhe endlini amaphenti obra ngipheke endlini baba bese ukuthumela ngathi bese ukuthanda ukungithumela nasesitolo nje ngiyokuthengela amaphenti abantu bebuke mina isitolo la kunani kanti kodwa namuhla usuyayinyeza nje ngami hayi cha manje ngisakuthandisa kumele ngenze njani ke ngisakudingi kade ngikwenzela zonke izinto ezikanje kunani kanti kunani hayi nesicefe shame hayi nesicefe babukeli ungamenzela konke umuntu kujike kusasa kube inyinto kumnandi kunje bafo mina ngasho ukuthi hayi mhlamba yenzama ukuthi nikhulumisane mhlamba mase ningekho lapha kwabantu mhlamba uzukhona into azoyishintsha yabo sizoke sithi ukukhuluma naye ngoba vele ngiyazi ukhuluma nobani ku uzobe ngikhuluma nawe wena usazokuthi uthela amanzi endishini uthi uyogeza ubone hayi kahle wena ungisabisa ungazongisabisa wena njengoba ngikutshela ungazongisabisa wena awungazongisabisa babukeli niyayibonela le ndawo enasixazulula uma asifundo akamfuni ubaba Mdletshe uyafuna uma asifundo ungazuthi uyabaleka manje nekhekhe lakhe siyabonga kakhulu senithanda la nikhona amen